engikholwa ukuthi ithi ishaya kuzwakale. Futhi divorce ayilimazi kuphela laba abasuke bedivorce, kodwa iyabalimaza nabanye esuke bebukela kulabo abadivusayo. Futhi ingagcini nangabo, iphinde futhi ilimaze nalabo abadiphendele kulabo abadivusayo. Ngikholwa ukuthi iningi into esingayikhuluma about isihloko se-divorce. Ngikhuluma isiZulu esiqinile ngathi isihlava nje esikhona esiqinile. But ke before sizongena kuyona, ngiyathanda mpostoli nje ukukunikeza leli thuba ukuthi nawe uzi-introduce ngokwakho mpostoli, kungaze ngibe ahead of you. Sengigijima sengiphambili manje ngaso lesi sihloko. I think ngisijahe kakhulu. Yes. Ngicela ukubonga umuntu kaNkulunkulu nangalithuba osipha lona ukuba sizokhuluma ngalama topics, but today noma okwamanje sithinta le topic ye divorce. Mina ngingu SV Nxumalo. Yeah. Ngokuzalwa ngizalwa eBhulwa. Oh madoda. Lapho ngikhulele khona okunomama khona ikhehla seladlula. Then kunabafowethu ke nodadewethu ekhaya. Okay. Then ngase ngiba mningi eThekwini naseMaritzburg naseHarding, indawo eziningi zihlalele kakhulu. Kodwa kahlehlela ngizalwa khona, ngizalwa eBhulwa. Okay. Ngokomsebenzi wenkosi ngilapha ya eMaritzburg embali e2 kwaSiba ezitolo la sikhonzela khona ebandleni okuthiwa iPrayer Center International. Yes mfowethu. Postoli siyabonga kakhulu. Siubonile siyawubona nomsebenzi kaNkulunkulu nakuma socials. uNkulunkulu indlela akusebenzisa ngayo kakhulu. But nje before sizongena straight ngicela ukukhumbuza nabazalwane bafowethu nangomhla ka31 uyona lenyanga ephezulu uJanuary 2026 yobe silapha eSoweto eMidlands zone 6. Noma ngathi nje iVukula Street noma usearch uthi Inkonjane Primary School. Ila sikhona ke nompostoli wezivinqumalo is one of our guests ngosuku la ngomhla ka31. Bafowethu ake simkhole uNkulunkulu, ake siyoqala unyaka emadolweni. uNkulunkulu siyamkholwa kakhulu ukuthi kuningi okuzokwenzeka nakulonyaka. Kwesinye isikhathi kasithandazeli nje ukuthi inkosi sifumbathe izinto. Kwesinye isikhathi sithandazela nanokuthi noma yini engenzeka onyakeni uNkulunkulu asiphephise. So ake sihambeni ke bafowethu siyohlangana khona lapha 31 January siyaqala sukela ngo10 ekseni kuyoze kuyoba ntambama. I cannot wait to see you ke ngalola suku lapha eSoweto eMidlands. Postoli, uma sikhuluma ngedivorce, mhlambe ngiyazi ukuthi omunye umuntu uma umbuza ukuthi awungichazele ngokwakho iyini divorce, ubuzo omunye awungichazele ngokwakho iyini divorce. Mhlambe mangaqala ngawe nje mpostoli sisale foundation yethu ngalesi sihloko. Uma ngathi mpostoli nje i-divorce iyini? Into engeze ngibuze ngalendlela ngiyazi ukuthi abanye abantu uyawuthola ukuthi khona abantu abasaphila ndawonye kodwa kudala bahlukana. Ukusho ngamanye amagama i-divorce sekudala yenzeka. Thina sesibona nje sesibona mhlawumbe ama-fruit we-divorce. Kodwa mangathi nje mhlawumbe ngokwakho mpostoli ngiyazi ukuthi mhlawumbe singathola izincazelo ezingafani kubantu abahlukahlukene uma ngabuza ukuthi kahle kahle i-divorce eyini. Mhlawumbe mangibuza nje mpostoli ngokwakho ukuthi yini i-divorce before sizongena straight ezimpandeni zaso lesi sihloko. Ngibonge umuntu kaNkulunkulu. Sithinte i-topic sensitive. Ngayo yonke indlela. Mhlambe ke ababukeli bethu umhlaba wonke mhlambe bosibekezelela makuhamba mhlambe kufika i-period la kuba emotional. I-divorce akuyona into ongayichaza ukuthi yini ngoba ayikho biblical. That's number 1 nje. uNkulunkulu uma ehlanganisa abantu azange ayikhuluma indaba kwehlukana. So iko singeke sichaze okufana nemiphumela yakhona. Imiphumela yakhona ayikho normal ngoba akuyona into evela kuNkulunkulu. uNkulunkulu mehlanganisa abantu ku-Genesis 3 uchaza kube simple nje ukuthi wathatha ubambo lwakhe wakha owesifazane. Wayesekhuluma into powerful uNkulunkulu wathi laba sebenyamanye. So ke uNkulunkulu njengoba athi banyamanye, lento ayishiwo umfundisi, ishiwo yizwi likaNkulunkulu esikholelwa kulo thina izwi likaNkulunkulu.
mfundisi uST Ntakadlamini ngeke sikwazi ukuyichaza imess, i-disaster, ama-floods kwindawo mangikhuluma kakhulu nabantu abadivozile noma mhlambe ngikhuluma emabandleni noma emphakathini, ngijwayele ukusho ukuthi into engiyifanisa ne-curse, into engalawuleki osabathe uyambuka umuntu ongene kulento ubona ukuthi ngazi ukuthi wakheswa. Ngicabanga ukuthi ngeke sikwazi ukuyinika igama. Yebo. Ubuhlapha into efana nani ngayifanisa ne-COVID, into esingazange siyicele esayibona seyiphakathi kwabantu baNkulunkulu ibaqeda. Ne-divorce ayekho yamukelayo, akekho yaziyo, akekho futhi uyazi ukuthi yavela kuphi. Kodwa into lesingayichaza ukuthi ayinagama, ubuhlungu bodwa. Nangazi ungayinika wonke amagama abuhlungu indlela lento eyiyona. Injalo nje mfowethu Ntakadlamini, akekho umuntu ongasichazela kahle ngayo ukuthi yini kahle hle igama layo. Usabathe uyayiqhamula kunoma yipi angle noma uyayiqhamukela kuyiphi angle, into engachazeki mfowethu, ubuhlungu obungaphezulu kobuhlungu. Into engiyaye ngiyinakisise kayo ukuthi i-divorce into induke egadla kwabakholwayo iphinde igadle kwabangakholwa. True. Mhlambe ke thina masizobuka isayidi nje kwabakholwayo nakakhulukazi nababizwe uNkulunkulu, ngiphila kanjani ke sengihlelwe lesi sehlo ke? Ngicabanga ukuthi mfethu umbuzo wakho muhle kakhulu. Mhlambe masiqhubeka ngizothinta kubo bonke ama couples. Okay. Ngizowathinta ama couples especially lawa angabona abafundisi. Kodwa kwamanje ngicela ukuphendula mfowethu concerning indaba yomgcotsho kaNkulunkulu nomama umgcotsho. Umfundisi nonkosikazi wakhe, ngicela ukukhuluma esayidini labo mhlambe lemizuzwana embala ndeni ngizobe sengibafaka nabantu but bangalalela nabo bezilalelela nje ezingithinta abagcotshwa. Kumgcotsho kaNkulunkulu, number 1 ngicela ukucacisa emhlabeni wonke olalele ukuthi umfundisi noma umgcotsho kaNkulunkulu akafani nendoda nje yasemphakathini yasebandleni. Umama umfundisi futhi akayena inkosikazi nje. Umama umfundisi umuntu owehlukile nomfundisi umuntu owehlukile. Yiko ngizathi mangikhuluma concerning i-divorce, ngikhuluma ngabantu abahlukile abakhethwa uNkulunkulu. Lethi izwi lenkosi uNkulunkulu wazikhethela abafundisi ngokwenhliziyo yakhe, isho njalo izwi lenkosi. So ke abagcotshwa baNkulunkulu behlukile nomama bahlukile, yiyo ngithi ngigcizelele leyo. So njengoba ngikhuluma esayidini labo le divorce, noma sebefikelwe i-divorce bona ayifani neyabantu nje. Eyendoda nje yasemandleni noma yasemphakathini nomama wasebandleni nje mhlambe nendoda yasebandleni ayifani neyomgcotsho kaNkulunkulu. Eyomgcotsho kaNkulunkulu number 1 lithi izwi lenkosi ngiyoshaya umelusi bese kuhlakazeka izimvu. Leso statement leso esinjengoshaya umelusi bese kuhlakazeka izimvu, sikhuluma ngabo bonke abantu ade bethembele kumfundisi, bethembele kumama umfundisi. Eyomfundisi i-divorce ngokomthetho ayifanele ukwenzeka ngoba uyo ohlala emaphambi kwabantu eshadisa abantu, enzisa abantu ama-engagement. Kunencwadi esiyifunda masishadisa ene statement esipowerful esithi laba sebenyamane bese siqhubeka masifunda lencwadi yokushadisa ithi nize nahlukaniswe ukufa. Bese ithi yisho wena ntombi, yisho wena nkosikazi, yisho wena wesilisa, usho emva kwamazwi amfundisi ekufundela lencwadi lena, ukhulume izinto ezisuke zithi noma kanjani ngeke uphume kulomshado. Ngiyomthanda ebuhleni Ntakadlamini nasebubini. Lawo mazwi wonke kusuke kuhlangene uNkulunkulu evumelana nomoya ongcwele noJesu. Kukhona ofakazi abantu baboka nkosikazi wakho, abantu basesayidini labo kandoda yakho. Bese kuba khona bonke abantu abasuke be-attend umshado wakho nabaza kubona ku social media ukuthi sowushadile. Usho umkhathi umhlaba izizwe zonke ziyazi ukuthi usuyindoda. Ngokulimi olungajwayele kuthiwa usuyindoda nomfazi, noma usuyindoda noma usunkosikazi. Bese kuthiwe qabulanani. Wonke umuntu useyazi couple number 1 senimunye
okuthinta unkosikazi wami kuyangithinta nami, okuthinta mina kuyamthinta unkosikazi wami. So thina sesabangane, sesimunye. Eyabagcotshwa ke idivorce ibhlungu ngokuthi number 1, ukuhola ibandla kukodwa akukho lula. Noma linemali yonke, noma likuphethe kahle, noma liyakuhlumeza, ijeni yobizo nje iyodwa ayikho lula. Ukuba futhi eduze kamfundisi wena nkosikazi akukho lula. Nithi nifocuse ebandleni noma emabhizinisini manje namabhizinisi, kodwa nabafundisi futhi uthola ukuthi nivele nithwele kanzima bese kuzongena isihlava emshadweni. Uma lesihlava singena emshadweni uvele ubhizi nebandla. Umngakho futhi ubhizi nomsebenzi la mhlambe esebenza khona, ngapha futhi azofocus esontweni. Leyo nhlungu kwemfowethu ithi mayifika idivorce ishiye kuma napha. Idivorce ayiqali mhla niyosayina amaphepha. Idivorce inebanga elide. Enye idivorce iqala niqeda ukushada nje nisafaka amaringi. Abanye bethu uthe shada kanti abakubo bebengafuni. Mhlambe kuvele kushona uma wakhe. Athi mhlambe emshadweni nje uyavele usedivorceile ngoba ulimele ukuthi ushile isizathu ukuthi kushona umama noma ubaba ngoba ubaba bengawufuni lo mshado. Omunye khona omakhene bakhe mhlawumbe abaphatha imithi abengafuni ushade lo muntu omshada manje. Niyaqamba vele nje niyofaka amaringi, kuvele kunemess yabo bonke abantu abenza amafindu kulo mshado lo, and bahlala bewulalela. Yiko uma sebezwile ukuthi udivorceile abanye abakhali kanye nawe masuke behleka belisasho. So ke uthi ulwa leyo mpi uthola ukuthi awunamuntu ongakusiza kuleyo nto. Concerning ke abagcotshwa bakaNkulunkulu, ngiyaphinda lamazwi ami ngokwami nongokaNkulunkulu, angifisa abafundi kube ibona abadivorce akhosi. Uma kudivorce umfundisi, number 1, ungakayi kwifamily yakho kuhlaphazeka ibandla. Abazali bathatha iside lankosikazi, abanye bathathe iside lakho. Uma sokuleso stage esinjalo uqala phasi umgcotshwa abe ne trauma, mhlambe ngithi ukuhlehla nje kancane. Mntaka Dlamini uyabona umshado number 1 uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Umshado yinto efanele ukuhlonishwa yibona bonke abantu. So ke uma ke kwathinteka umshado womfundisi, lemini imshado yabazalwane ba dropha kancane bephelelwa amandla bethi siyini thina uma kulimala umshado womuntu kaNkulunkulu. Then akukuhle futhi umfundisi mangabe ehola ibandla aqede inyanga uma ekhuluma angasikhuluma isibuso kubo bonke abantu abashadileyo, angazenzi futhi inkonzo zokukhuluma nama couples ukuthi ngicela nenze kanje. Kodwa mase kushayeke yena umfundisi ushaywa angabi namsizi. Uma umfundisi engena kwidivorce nabangani bakhe bayabaleka, bengabalekiswa ukuthi bakulahlile, bebalekiswa ukuthi Nkosi yamnaka lamanzi engene kumfowethu. Usho ngenze ukuthi nakuthina yeza. Ngoba imshado yabefundisi mangakhuluma concerning engibaziyo neclose nabo, angisho umhlaba wonke. U30% wabantu engibaziyo imshado yabiyalika. Yiko bebaleka makhona umuntu odivorceayo oclose nabo abazenzi babalekiswa ukuthi nala ngihleli khona nami sibambe ngamazinyo. Yonke lento yethu isempini. Ile focus yasesontweni. Ngizofocusa kanjani ekwenzeni umshado wami? 2, ezinye zezinto ezilimaza kakhulu abagcotshwa asinabo abantu abathi umfundisi meshada bayingcosana befundisa abathola lezo ziluleko ukuthi umgcotshwa meshada nazi izinto ezilindelekile as a holy bandla or as umshumayeli emhlabeni wonke. Mase kufike ingane yabantu funa ushintshe indlela yokusebenza ukuthi uyiphatha kanjani lengane yabantu. Mayithola abantwana wena usentabeni yini kwiministry noma ukhona la ekhaya, mayiyo deliver esibhedlela ukhona yini noma mhlambe uhleli nabazalwane. So ke labo bantu abazokulungisa umgcotho ababikho. Umuntu uthatha intombazana mhlamba akhonza naye ebandleni noma ngaphandle noma ibone la ithathe khona umgcotho ayilethe egcekeni kushadwe kube mnandi kuqala ijeni khona. Futhi eninto engicabanga abafundisi abaningi bahlala beyikhuluma njalo ukuthi i-institute ebucayi kabi indaba yomshado ngoba unikwa certificate ungazange uqualify indawo. Kuvulethwe nasi certificate kuyima uqala uzofunda ke manje.
then njengoba ufunda nohamba ubhadula ufunda from kwi-background yamfundisi wakho kwi-local church umgcotho imentor yakho ufunda from kubaba okuzalayo ubaba wakho okuzalayo mekade hlukumeza uma wakho noma emphethe kanje thina abantu abamnyama ifocus yethu amakhosikazi ethu siwaphatha ngendlela esikhuliswe ngayo hayi ngendlela esezwini hayi ngendlela yezifundiso ngokuthi ngibona uma emphatha kanje ubaba nami sengizenjani ngizomphatha kanje namakhosikazi ethu futhi asitreata thina abantu besilisa esishade nabo ngendlela kade ekhuliswa ngayo umalume wakhe noma ubaba wakhe then uzofuna ukufaka kuleyo cycle na ukuthi mawungazenzi lezi zinto ayona indoda enough mina mase yaqala ke le crisis encane and okunye i-divorce yabagcotshwa ayilethwa i-cheating i-cheating into ukuthi abefundisa abaningi uNkulunkulu bagresile ngokuba qotho namakhosikazi abefundisa abaningi aqotho then bakhona fuhlambeke laba ababili abathatha ababuye bahluleke khona beshadile bayabagcotshwa otherwise umgcotshwa ulindeleke ephethe kahle umuzi wakhe nonkosikazi wakhe ephethe umuzi wakhe imishado yabefundisi ilinyazwa izinto ezincane ezahamba mhlambe bese beqede 15 years 20 years 10 years eziloke zikhulunywa zinganakwa ziloke ezisho umkwakho nendoda izisho kumkayo kodwa zinganakwa i-cheating ama-result ezinto eziyekiwe zayekwa abagcotshwa begood ekuattendeni into zenkonzo begood mhlawumbe uku-attenda indaba yemali ukuthi abantwana badlile nonkosikazi kodwa i-issue abantu abashadileyo abagcotshwa abaningi umshado abawuthathi serious bashadile nje bathola ingane nga-2 nga-3 kodwa umshado abawuthathi serious yiko noma kuthema kufika i-divorce abaningi abagcotshwa azange bakulwele ngawo wonke amandla abanawo ukuthi angifuni umngama ahambe namakhosikazi amaningi abafundisi uma umshado ulikha azange bahlala abaningi babekezele bawulungisa umshado ngenxa yokuthi sibhizi neministry kakhulu bese umshado lo ulikhe ngisazothinta ngengane zethu thina abafundisi ngisazongena enganeni zethu nabafundisi okwamanje ngisakhuluma nje ngathi thina abefundisi namakhosikazi ethu umshado asiwunaki siyakwazi ukukhuluma kodwa siwenze practical i-frustration ye-ministry mabe ngazikhipha izishuno mabe ngakuphethe kahle noma mhlambe bekhulume ngayo noma mhlambe kuhamba idikoni obulithando noma kuhamba umfana wakhe mhlambe uyi-PA noma intombazane yakhe mawufika endlini yonke leyo frustration ye-ministry uyibhodlela kumkakhe engenacala ngapha asikho isikole somama befundisa ukuthi mawumkamfundisi uphila kanjani nendoda ebiziwe abafundiswa umuntu bavele nje bafakwe izicathulo kube nama-error amaningi baze bazizwe ebandleni bengelutho kanti nale ndoda ashade kuyena kwayona ikazithola ukuthi njengoba ithi ibiziwe nje iwubani kahle hle abanye bashada bebancane abanye bashada sebebadala sebedlule isikhathi abanye bashadwa ngesikhathi esifanele then ke uma beshada bonke labo bantu banemfundiso eziningi zama-doctrines akade bekhula ngazo kuma-local church nemfundiso azibekhula ngazo kuma-local church nakuma-families yiko-ke kune-crisis enkulu kubagcotshwa abahambe bangena kwi-divorce yilezi zinto zokuthi abefundisi abaziniki isikhathi sokudila nomshado baze basukume ngoba sokunenkinga mhlambe sethu umkakho baba ngicela kuye ekhaya ngehlulekile ngizamile ngawo wonke amandla ami kodwa awungilalelanga angiyazi bazayizwa kanjani abantu kodwa ngizoyisho njengomuntu omdala nejeni ende yami nejeni yami noNkulunkulu yinde imshado yabagcotshwa eminingi ayivamile ukuchithwa amakhosikazi abafundisi ku 90% abafundisi engihamba ngikhuluma nabo abakwi-divorce namakhosikazi mangilalela ngikhuluma nabo ngiyathola ukuthi isimbangelo enkulu eyenza imishado yabafundisi yaphela ithina amagcotshwa usizi lweministry nenhlupho zeministry ngiyaphinda futhi lamazi noma unemali yonke noma une-mega church noma unemoto unemizi nga-4 noma nga-5 kodwa khona iy'nhlupho zobizo engathi mangikhuluma ngithi ukuyenza ithu ukuba masayidi amaningi ngiyikhotha kuPaul ukuthi uPaul wazwa mention istatement wathi kube kuya ngami ngabe abantu abashadi wathi kodwa ngenxa yobufebe noma ngenxa yenyama wonke umuntu akabe nonkosikazi wakhe kungcono ukuhola ibandla uyisingle kunokuhola ibandla uyindoda ushadile
liyaflowa kamnandi kodwa icrisis yokwenzeka mhla kuhamba umkakho. So ke ipoint enkulu engifuna ukuyiveza ngenkathi ubusiness ministry kunomkakho la kunezingane okuyibona abantu bokuqala bayibandla lakho unkosikazi wakhe ibandla lokuqala nezingane zakho then sebengangena labantu bakini bemndeni kodwa icrisis ebekhona emhlabeni masikhula iministry yasidemanda in fact iministry kahle hle mawuyibuka yayibalungela abantu abamasingile either wesilisa obizwe uNkulunkulu either wesifazane futhi obizwe uNkulunkulu sibahlonipha futhi abasifazane ababizwe uNkulunkulu siyabahlonipha kakhulu bakhona abanjalo abahola ama mega church lokho siyakuhlonipha kakhulu kodwa uma ngicwaninga sengilalela kahle mina ngiye ngithola ukuthi abagcotshwa abayifaki effort concerning ngamakhosikazi abo abagcotshwa bakwazi ukuhlala u4 days emvuselelweni izingane zihleli zodwa umgcotshwa yakwazi ukubuya ngabo 1 ekhathele ekseni zwamsahlama ingane esikoleni umkakhe edinga ukuphathwa kahle njenga nomuntu wesifazane you are tired akwazi ukumenza lutho unkosikazi wakho zonke lezi zinto ubefaka ina dress kuyalinganisa is ready ukuthi uyeza my husband unkosikazi undoda yami ikhathazo uyiminister kube khona emhlangano ebucayi ebandleni la ubuya khona ulimela ingqondo athi uyakhuluma ngakho ukuthi ngiyeke wena hey wena uthanda ukunaka and ukuzibona ukuthi divorce ihamba ibanga elide kubagcotshwa njalo uma umgcotshwa ezogcotshwa kakhulu enkonzweni aya kuyo emotweni kancane bengaxabalanga nomkakhe uma ezogcotshwa kakhulu ngeSunday enomyalezo omkhulu ngomgqibelo ntambama uzolala umoya wakho ujijekile part of idivorce esingayinaki thina ziqala kancane lezi zinto ningazwani nomkakho zize ziyofika la kuthiwa ngci khona aqhamuke sethi umkakho usale kahle sithandwa sami sengiyahamba kanjalo nakuthina besilisa namakhosi azethu kunezinto azenzayo kithi nakwiministry ezikulimaza kancane angezibonile nje ube nonkosikazi angalemukeli tu ibandla abazalwane ngendlela obathanda ngayo wena ngingamblame isikole sabakhosi abefunda sinaso the time uthi ukhuluma ngomzalwane kanti yena akamphiwe noma akamthandisisi kahle iyakulimaza kakhulu wena obiziwe into okuzumkakho ekhuluma kabi ngomzalwane abazana abakusupportayo abazana abangenamali kodwa abafaka amandla bonke ebandleni kuwena bayakhela indlela abazana abanamathela ngayo inhliziyweni yamfundisa ayifani neyomkakho ngoba umuntu obiziwe indoda umkamfundisi akabiziwe umkamfundisi ubizwa indoda yakhe abese eba hobby obizweni lendoda yiko umfundisi megcoba umkakhe ethi upastor usuke emgcoba kwi local church la bekhonza khona ngaphandle babandleni abanacala mangabe bengambizi ngomfundisi bethi mama umfundisi kodwa kwi local church ingane zakhona ngoba ziyafundiswa kuthiwa umama umfundisi so ke ubizo ke lolu wena obiza umngakho bese ubiza nezingane zakho uzibizela kwi ministry icrisis ke mfowethu ke enkulu esibhekene nayo iyo lengikutshela ngayo ukuthi thina abagcotshwa sinake asunaki umshado sinaka iministry bese amakhosi azethu meqala ehlaphaza iministry noma mhlambe enza into elimaza wena uthando lowehle kuwena kanti is not about iministry lento yakwi divorce ngenkathi ni busy ngixabana akekho umgcotshwa ogcotshwa kakhulu onomuzi onomsindo umgcotshwa kaNkuluNkulu kwiministry uflowa umindli yakhe ethinta unkosikazi wakhe nabantwana bakhe kuyindle esibusiso awukwazi ukuba isibusiso ezweni umuzi wakho ulika umzana oqala mawubizwe uNkulunkulu inkosikazi yakho nengane zakho lona bandla lakho lokuqala lelo upreacher kulo ubusuku nemini kwakho ukuthi la ekhaya kuphilwa kanje la ekhaya kwenziwa nje embuzweni wakho mfethu okuyiwona wona okade uthintile kithi thina abagcotshwa ila ngesizini yeCovid kungcono kudala ibingavamile divorce kubagcotshwa kodwa yabo kwiCovid kuze kuba manje ihambe yagalopha yazi yafuna ukuthinta u60% wabagcotshwa abanamabandla abanye bavala izindlu zamasonto abanye bagive up kwiministry amakhosi zabefundisa abuyele makubo la kwisizini le esiphuma kuyona yeCovid abafundisi abaningi bangene kwidivorce ngoba bokunempi emkhathini eyehle ekhanda yafika ngqofoza imshado
and ithinte kakhulu abagcotshwa bakaNkulunkulu kade bewusize emhlabeni jikelele. Inkosi yami. Yanqofoza amakhanda kulabo befundisi loyo, yasishaya unkosikazi waphuma unkosikazi washonele nengane, yaphuma indoda mhlawumbe yashonele nengane. Yenzeke kule season nje mhlawumbe mangiza mhlawumbe 6 years back kwane crisis. Ngicabanga ukuthi njengoba sihlangene kanje sizokhuluma kanje sithola isikhathi esiright ngoba siyibuke ngamehlo, asikhulumi lento into ethi sizwa kuthiwa abafundisi ba divorce. Siyibonile sayi-attenda ubuhlungu obungaphezulu kobuhlungu. Umgcotshwa kaNkulunkulu mebuye lapha ebandleni umngakhe engasekho uMntakadlamini. Kunosofa abanje laba u2 abanebandla elina 10 years noma 11 years noma 14 years ebelihlala umama. Uma abazane bengena nomgcotshwa engena ezohlala kulo sofa khona usofa empty manje la. Psychologically ibandla lilimele. Psychologically man of God lehleli la ilimele. Psychologically umama lo ohambile washiya ibandla waya kubo noma mhlambe wayemzini wakhe. Psychologically uyazi ukuthi every Sunday, every Wednesday or every Tuesday bengihamba nendoda yami ngebandleni. Lento kuchaza ukuthi ishiya kunaphazekile umkamfundisi futhi uma ibandla like lamkhonza introduce kahle indoda yakhe uba nyamane ngempela emshadweni abenyamane ngaphandle abenyamane nasembandleni. Yiko mehamba izimvu eziningi ziyamlandela. Zimlandela ukuthi nathi ube uma wethu. You understand? Bese kusala ubaba sale limele kakhulu ngoba lezi zimvu zazidotshwe ubaba. Sure. Kodwa mase zihamba nomama. Ngapha futhi umama uzipresente kahle njengonkosikazi kaMfundisi nonkosikazi wakaNxumalo. Kuzona lezi ingane. Umethi sengiyahamba mina makhona abathi hayi thina mama sihamba nawe. Siyakuphelezela noma sokhonza nomngube manje ngeke sikwazi ukukhonza nendoda enje. Ayifanele idivorce Mntakadlamini kubagcotshwa. uNkulunkulu akenza umusa sihawukele. Yenza umonakalo omkhulu nakuye umgcotshwa ulahlekelwe identity. Umgcotshwa kaNkulunkulu mangabe divorce ulahlekelwa yiwo wonke ama invitations amabandla kade mmema. Ngoba abantu abasinisiwe nabantu abasontayo idivorce abafundiswanga ngayo. Uthi umuntu efile bamqedele kakhulu. Yebo. Amabandla wonke abantu abamnyama uthi umuntu engena kwe-divorce bezwe mhlawumbe iside lamngakhe noma bezwe le ndoda angazoyibeka kanjani le. Uma futhi umuntu Mntakadlamini edivorce wenze nje uhambe etshela bonke abantu becycle yakhe ukuze bamemukele. Okay. Either ukhuluma iqiniso noma ukhuluma amanga ngomkakhe. Ukuze bonke abafundisi bangemukele. Nomkami ukuze umhlaba wonke umemukele ufuna a destroy mina. Yeah. Ukuze umhlaba unjani umemukele kulezwe elisha manje lokuba intombazane. Then ke bese abantu bethatha le side lamngami noma bathatha le side lami bengazwanga ama side omabili. Ngapha futhi bejombile abantu bangena entweni yabantu ababili. Ababevumelene bathi ngeke bahlukaniswe i-cheating, ngeke bahlukaniswe ama hips atshekile, ngeke bahlukaniswe ukushwabana ebusweni, ngeke bahlukaniswe indoda enesisikhulu engasakwazi ukwenza kahle inkonzo asikameleni. Ngeke bahlukaniswe indoda ehonayo. Ngeke bahlukaniswe inkosikazi esuzayo. Yebo. Kodwa ifika i-cheating ikushintshe not ifika i-divorce ikhiphe konke lokho esakusho kugcwele abantu ngeke sahlukane thina. Mangidrive ngilima nemoto ngikhubazeka isingezazi umngama apakishe imthwala abuyele kubo. Ngilimele. Ahlala kanjani engasakwazi ukumenza lutho. Sasingashongo ukuthi sohlukaniswa ukuthi mina sengiyinkubela. Sasithe sohlukaniswa ukufa. Yizo into ezithinta ke ezilimaza kakhulu ke imshado yabagcotshwa. Mpostoli yini yayenze futhi yabona ukuthintela enye point enginokulinakisisa kakhulukazi divorce. Ngiyathanda mhlawumbe ukuthi naye nomuntu osibukela lapha emakhaya sikhona ikhathi la khona ukuthi divorce initiatewa umuntu wesilisa, initiate umuntu wesifazane. Kodwa nje ubuchaza isikhathi esiningi kusuka ngabantu besifazane. Futhi sikhona ikhathi la khona ukuthi initiatewanga umuntu wesifazane, initiate umuntu wesilisa. Kokunye initiate umuntu wesifazane. Kuyakubukeka sengazi ukuthi kwesinye isikhathi nje ubusho lo uthatha omunye uzohamba ekhuluma kwisikle yakhe amvezela hayibo njoba ningibona nje ngiso ngiphile 20 years lapha emshadweni angaze ngajabula since nomunye naye kwisikle yakhe akhulume kanjalo ukubona nje kahle nami ngaze ngangenwe yini
ubeze bemduduza abanye kodwa sazivele sabona ukuthi lento yakhe angeke izisebenze njalo njalo. So uyabona ukuthi nomunye naye ufuna indlela yokuthi akwazi ukududuzeka kuma cycles wabo njalo njalo. Kodwa ke ikakhulukazi abantu besifazane ngeke ngibone ke thothi ku social media bayakwazi ukuyiphendula lento ye divorce kubona ibe yinto egcine sikuba ngasengathi bakwazi ukuphila ngayo njalo njalo. Omunye mhlambe few months down the line umbone sebhala incwadi about ama divorce, umbone senza ama seminar ukulekelela abantu ukuthi hayibo emshadweni kwenziwa kanjena basopa indoda eso ngapha le ndoda ahlukane nayo uyithole yona ukuthi iyasafarisha. Kwenziwa yini ukuba sengathi divorce ishaya kakhulu kubantu besilisa kodwa kubantu besifazane ngathi yaba favor? Mcotshwa number 1 angazi bazayizwa kanjani abantu abadivozile kodwa ngicela bayemule njengoba ngizoyibeka nje. Umuntu oke wadivoza akabi bikho right psychologically. Noma angaqamba amanga athi ahambe tshela abantu ethi mina sengahila. Umuntu odivozile uyozafa engahili. Inkosi yami. Bangakhuluma nje abantu mhlambe bethole amadoda amasha noma bethole izintombi ezintsha kule mshado noma kulu after divorce behleli kamnandi ngoba imvamisa futhi wonke umuntu mayedivorce noma ethola umuntu inkosikazi number 1 yenza sure ukuthi izothola indoda ezobhitha lo ephuma kuye. Izosukela osomabhizinisi, isukele umuntu onemali. Nathi thina besilisa senza sure ukuthi sifuna abantu besifazane not umfazi manje. Umfazi bokuyilo kuqala noma unkosikazi bokuyilo kuqala. Mase ufuna kwesibili mancane amathuba okukhetha umuntu oright. Usukuyiswa ipressure ngiyala kulombuzo wakho. Usukuyiswa ipressure yokuthi ifuna ngelanguage yabantu yesimanje ama 2K ifuna ukumnyisa. Lo ngahlukana naye ngifuna ukumyisa 2 abantu abadivorce ukuze bonke babonda bekho psychological la physically spiritually basuke bebhekene noxhaxho lwenzikala emqondweni bengakhanselishwa umuntu bengasizwa umuntu okwenza ukuthi izinqumo zabo zithi ukuqala nje kwami nje ngifuna ukunyisa le ndoda engiyishiyile. Ngicela ukuphendula lo muzo wakho mfowethu othi kuvamile ukuthi kuba besifazane abathatha initiative yokuthi sengicela ukudivorce. Nami sengihlale nabo abaningi mangilalela omama abacela idivorce. Yazi omama icetswa ni divorce. Number 1 amakhosikazi abefundisi awanaso isikole la efundiswa khona njenga namakhosikazi. Ngiyithintile leyo. Number 2 amakhosikazi abefundisi abaningi abanawo ama payslip okuthenga imizi nemoto. Amakhosikazi abefundisi athatha ama payslip abo ayothenga umuzi nemoto bese imandla likhipha imali ezakubaba bese ubaba ifaka iaccount yakhe umama akubi yena wenza zonke izinto. Ngecovid amakhosikazi abefundisi abazane bavale izishumba bavala ukukhonza. Balahla abagcotshwa kanti abagcotshwa barentela amabhilidi. Abagcotshwa barentela izindlu abehlala khona. Abagcotshwa barentela imizi yabo bakhokha amabhondi, bakhokhela amaflat, bakhokhela imoto. Sonke lesisindo sayemqaleni kaNkosikazi kaMfundisi. Ngenkathi lo mfazi lo nkosikazi ene depression nendoda iphelile ngapha. Ngenkathi la endlini yomuntu kaNkuluNkulu imali ingangeni kahle noma ingena kodwa kunalento yokuthi angenelisekile njengenkosikazi kaMfundisi. Unkosikazi wakho wenze nje idivorce mawuzuma ngakhe ecela idivorce ayiqali mfowethu esethi naka amaphepha usuke ehamba efa kancane ngenkathi efa unabantu asebenza nabo emsebenzini abama divorce ngoba ene crisis enkulu ukuthi uthi ushadile ube nabangani abadivorceile. Noma kanjani emva kweminyaka uyahamba emshadweni ngoba umuntu odivorceile ukhuluma ngendlela njengoba ngithi abahili noma ngaqama ngomuntu abhala abantu athi ngahila abantu abadivorceile abahili uma usuhleli nawe uyamuza ukuthi umshado uyawuzonda.
so makukhona abazomjoyina uyayithanda icrew naye edozani leduze kwami makuwesilisa naye ugcine nabangani bonke laba ade beshadile abadonsa abahliphizela imizi yabo ukuze nabo bazomjoyina ukuze sithuke sonke ukuthi nayi divorce. Ithi into ngoma ubona umkakho kuyibona abaphambili abantu besifazane kulento yama divorce, ezinye zengane zabantu ezishade nabagcotshwa zihlukumezekile. Makudlamini lihlukumezekile, abanye abagcotshwa bahle lapha phambi babephambi kwabantu. Ngapha imishado abayiphethe neze kahle, abanye bakina amakhosikazi, abanye banodlame emakhaya ba violent, abanye banama anger issues babhodlela kumakhosikazi abo, abanye bashadile kodwa bazi ukuthi umama uphathwa kanjani, abanye bazi ukuthi ukuphatha unkosikazi ukuthi uloku umfunza ngemali kodwa yonke into ethi ama qualities zokuba indoda engekho. Yiko amakhosi befundisi esithatha lesibindi. Mntakadlamini uma mina mfowethu ngikhuluma ngento engiyibonile. Yes. Uma Mntakadlamini sebe ngihleli nabo sixoxa amakhosi befundisi, uyezwa ukuthi welivula iplatform lokuthi indoda iattend lenkinga. Abagcotshwa bengasondeli ngisho ukusondela. Abanye basondela abagcotshwa kodwa bengenabo ama mentors abakhulisa ukuthi mase kunje kuphunywa kanje, mase kunje kwenziwa nje. Ngiyasho futhi nami namanje ikhona imishado eqedwe amakhosi azabefundisi nje indo abagcotshwa abane bengenacala. Usakhohlwa lokho. Abanye amakhosi abefundisi akhethe uthatha imithwalo yawo ngoba etheme sephakathi wabona ngangafani ushada nomfundisi. Yena into ebucayi ne deep le engavamile lemabandleni. Kuyenzeka ushade unyaka noma 2 years uthi masuphakathi uhleli lapha kusofa noma esitulini uthi ngibekele uma umfundisi uzizwe umnkosi zomfundi ushiywa igazi lento angiyifuni. Ngapha uneze shells abafana abayile ndodo oyifunayo. Noma kanjani uzobe ngazi manje udivorceiswa amaphutha endoda kanti usuya kule ndoda yike abaningi bathi mabeqeda ukudivorce umfundisi. Noma kanjani uthola ukuthi u30% unamadoda avela lapha lamadoda na aphuma kwi depression, aphume kubeni bengivele ngifuna indoda enje mina hayi nesonta ngesande mina ngifuna ukubuka ibhola, mina ngesande ngifuna ukuzikhipha, ngesande mina ngifuna ukufaka ilegging ngeveza umzimba wami. Uzoyifaka kanjani le legging ina lamakhola akhuluma kangaka? La mina ngifuna ukufaka mina into eza ngiveza umzimba wami iveze nenkaba yami, mina ngifuna ukuzizwa ngiyiwoman. Uma umkamfundisi ke engayitholi lento la ekhaya ngoba ukukhonza kwenza kushintshe i-lifestyle totally, ifuna wonke umuntu azicommit kulento. Ngizama ukuveza ipoint ukuthi emini imishado ichithwe ukuthi bathe sebengaphakathi amakhosi abefundisa azibonda ngifanele mina ukuba umkamfundisi. Ake ngiphume ngofuna indoda yilento engiyifunayo. Bafika bayithola oqala kwaBheda, bayithola esibili kwaBheda, bayithola namanje basawafuna abaningi abawatholi. Nathi futhi ngokunjalo uthi somshadile lo muntu uthi uyambheka udlulwa yingane zebandla kuma duties of being a pastor's wife. Uma ingane uzithuma ziyajumpa, mawuthuma lo shade naye uyazindela ukuthi ngeke ngiyenze, mawunde ngicela wenze iprogram kanje welcoming announcement, ngikhuluma ngento zesonto, offering ngicela ungikhethele abantu abawu3 kushawule sithathu sobafolile vele umngakho angayenzi abafona umgqibelo sebebhiza abantu. Ngikathi umthuma ama duties okuba unkosikazi womfundisi engawenzi uyalimala kanti ngapha khona abajumpa futhi abahle kunaye, futhi abanemali kunaye, futhi abashumela kangcono kunaye, ngiyalinganisisa izinto ezika esontweni, futhi abangiphethe kahle futhi mina nginaye. Noma ngimathuma ukuthi noma ngithi bajumpa manje nenhlonipho, kodwa mangifika le ndlini mina ngumfana nje ungithethisa phambi kwengane zami. Ucela into azakwenza ngani wena? Ucela into akwenzi ngani wena? Indoda kaNkulunkulu lapha iyaqala kuyalimala yeke abaningi bagcina sebethola intombi emasontweni. Kusuke sokumosha lethi umkakho akakuniki inhlonipho njengomgcotshwa na njengendoda yakhe. Kodwa ngiyakuphindela mfowethu u30% noma u40% ingane zamanje zizihambelanga. Azisayinelanga amaphepha ngoba zithanda. Bagcotshwa abaningi bahlulekile kwi-stage se-divorce ukuphatha kahle amakhosikazi. Ingane zabantu zikhonza zopha. 2 abagcotshwa bayathanda ukufuqela amakhosikazi abo engathi angashumayela vuthe. Engathi naye nje ebandleni angayinto etop njenganami. Ngekathi ingane abantu izabalaza lento imhlula Mntakadlamini ukuyenza lento imhlula uyaqala uyalimala emoyeni nawe uyamthethisa ngapha nebandla lemndele ngapha agcina seloko into eheza lapha epulpit kanti wengadalele lokho lithi izwi lenkosi.
malibhala ngomuntu oshadileyo nje ngiyokwenzela umsizi ofana nawe noma wenhliziyo yakho. uNkulunkulu ndemekunikeza unkosikazi nje umfundisi noma uyindoda usuweze ukunikeza umsizi, hayi preacher, hayi prophetess, hayi apostle wathi usuke kunikeza umsizi. Okusho ingane abantu ayihambe ngepace yayo. 2, umkamfundisi ukhuliswa indoda ne-local church is a very gift yakhe. And uNkulunkulu indlela amakhosi abefundisa kwaGrace ngayo agcina amane segcotshwe ngaphezulu kwethu. Umbona umkakhe ekhula azaliphatha ibandla ngogcobo. Nguphendule futhi umbuzo wakho. Kukancane amadoda mfowethu esayina amaphepha edivorce. Leyo ndoda isikhathi esiningi amadoda abizwe uNkulunkulu enze njalo asuke senentombeni emqondweni. Indoda kaNkulunkulu ebizwe uNkulunkulu ayiwasayina amaphepha engekho umuntu enqondweni. Ayikho indoda kaNkulunkulu ekholwayo engasayina idivorce ixosha umkakhe nezingane. Indoda kaNkulunkulu esaba uNkulunkulu ekholwayo. Indoda kaNkulunkulu yenza idivorce mfowethu kuyona ephethe iphepha izoluletha kumkayo. Number 1, isuke ixabene noNkulunkulu kwela komoya. Number 2, isuke nomuntu osifazane emfunayo azobamba leli bandla. Nakhona abaza abefundisa abaningi ukuthi makuhamba umkamfundisi kuba necrisis engaphezulu ukwenza. Ibandla makuhamba umkamfundisi liyalika. Linesilonda esiyophola emva kweminyaka. Isilonda siphola mhla kwaphola umfundisi. Phinde nguphendule umuzi wakho mfowethu. Isikhathi esiningi amadoda wayenza idivorce. Ngapha futhi into eyenza ukuthi amadoda angayenza idivorce ukwazi ukuthi kunje yimina futhi. La bengiphethe mina ibhala ngiphusha umkami kanje ngimseweni la ka divorce. And lawo madoda wonke ade phusha amakhosikazi towards idivorce yiwo lamadoda namhlanje ayimizari kwiministry. Ngoba into ayenza yabuya yonke aqondana nawo. Wadudulwa ndumngakho umdudula kwidivorce ufuna wazi leso sitsha savini kuzosiphuza. Uma eqala umngakho manje ephuma ehamba ethi nje sengisale kahle. So ngicela ngichaze masayide omabili ukuthi bonke labantu bakwazi uinitiate idivorce kodwa u7 and 2 into enza amakhuza befundisa survive anethuba lokukhuluma nabangani bebangani bakho namfundisi abahambela bonke eyobhodla bephethe WhatsApp la bephethe proof la kokunye bezikhulumela nje bese bonke labangane bashiftela enhlizweni yakhe ukuba wena wedwa azilengisi. Yini i-anger ne-psychology njengoba ngisho mina ngithi yaphinda lamazwi. Wonke umuntu odivorceile ingqondo yalimala. Nohamba ngaphika abantu abadivorceile ndabona bonke nje behamba beposta. Bonke bayalimala abantu abadivorceile. Obabona njalo mangade beshadile sebephuma abantu abashadile. Baqala izinto ade bengazenzi. Abanye badla amawayini. Abanye bangena etshwaleni. Abazenzi engathi lento yedivorce ungalala umqondo uthi zizizi ngoba noma uphume kuwena uright awukuthola ukuphumula. Idivorce enenembeza noma kuthiwa umkami ngimbambe kathathu nendoda noma umkami ungibambe kathathu nentombi wasibona ngisho sishuthile sinqunu abese phuma right ngoba ngempela ungibambe ngicheater. Noma ehamba umkami akakuthola ukuphumula ngoba sasihlanganiswe uNkulunkulu siyinyamanye. Fanele kadlamini mfowethu lento yayihlanganiswe uNkulunkulu siyinyamanye noma kuwumini obe wrong naye le khona uma esepholile uyakwazi ukubiza mina njengendoda kusohlala phansi kanje athi baba wabantu abami sengathola indoda kodwa ngiphumule. Nathi futhi ngapha uma usushada omunye umuntu uma usupholile ngasikhathi ophola ngaso uyakwazi ukubiza lowo emayengane zakho uthi hayi kwanakala umshado wethu uphela la ngikhona kufana njenganawe. Okuchaza ukuthi mfowethu yonke lento akekho la mfowethu idivorce ngeke ngifanise mfowethu nokuhlukana kwebandla. Abantu abaningi basebeshaya izandla kanje bethi ya sesiyokhonza le thina nalabo abasale. Ukuhlukana kwebandla not wabenu 10 not wabenu 300 not wabenu 400 leyo nto isuyixephuna umzimba kaNkulunkulu inyama. Yiko abaningi balimala ibandla abayingane bathi hey saphumula kodwa abantu abavuthiwe ufuna balile uma ibandla linesiphithiphithi lehlukana phakathi. Nedivorce injalo ifuna abantu abazakhuleka. Ifuna abantu abazothandaza and be supportive kulabantu bethi ningahlukani. Kungcono niqale ngeseparation. Ukuyohlala kini. Nami ngihlala ekhaya noma uhlala emzini wakho la bese nawo umkami nabantwana.
ngihambe mina ke ngoshaya umoya ningajaha amaphepha ngoba amaphepha awanawo reverse futhi ningajahi ukubhala ku social media I'm single yonke lonto isign yokuthi la awukho right isign yokuthi awukho right ukuthi udivorce manje usoshintsha uFacebook wakho ushintsha ama status akho uyagijima elani leli jubane ngisaza yithinta into ethi imshado befuna sichithwa yini mhlambe ya ngocela mhlambe ungikhumbuze ukuthi sithinte leyo bengiphendula nje ukuthi nje khathe esiningi into enza amakhoza befundisi kube wona thatha initiative ukubhala amaphepha nabantu besifazane asuke ephushwa abane ithina amadoda abanye basuke bekhathele ukuba umngamfundisi befuna ukuba yilento afuna ukuba yiyona. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe omunye umuntu yabo kakhulukazi akuyangibeka nje wonke umuntu uba ne level lakho mina esethi yeah thinking right mhlawumbe as umuntu kaNkulunkulu isiphi lesi sizathu esikwenza ukuthi cha as much as divorce ngasi isinqumo esilula kodwa cha yabona ke manje senganele iyo ngithe and futhi nami umfundisi wami babudlamini ngicabanga ukuthi ungibuza kahle ngoba ngithe ngicela ke sithi kuba busy nale yabagcotshwa no mama mgcotshwa yes inkosikazi yomfundisi inelungelo lo stop okay ukuthi ayibhasi manje ifike la imakhona okay umuntu obizwe uNkulunkulu omgcotshwa ngicela ungathi ngokwezwi mangangichallenge ama theologian ngiyaza challenge kakhulu ngokwami mina esivinqumalo mina umuntu kaNkulunkulu okholwayo ngokwami umuntu kaNkulunkulu akanawo ungci umeshadile okay umuntu obizwe uNkulunkulu akanawo stop meshadile ukuthi ngizamkhothela izwi okay uNkulunkulu ekhombisa uthando kuIsrael walikhombisa encwadini kaHosea yeah wathi ngifuna nibuke uthando lami nangu lo wesifazane uhamba uyodayisa ngomzimba abuyele endodeni yakhe athi ndoda ayi ngiyaxolela waphinde futhi wahamba udayisa ngomzimba yathi indoda ngiyaxolela waphinde wahamba futhi udayisa ngomzimba yathi indoda ngiyaxolela wathi uNkulunkulu uthando lwami ngane bantu bami lunjalo into yongaxolela mfowethu ulokhuzana emshadweni uyindoda kaNkulunkulu uzothi ngci iculture yokuba umZulu okay nokuba umXhosa nokuba umSwazi noma nokuba umpedi noma nokuba umSuthu into yokuthi kuzofika ungci into yobudoda obuZulu noma yobuXhosa noma yaniyani ngoku komuntu kaNkulunkulu okholwayo akekho umuntu ofanele hamba osayina amaphepha noma kuthi umngakho umbamba oqotsheni into ongaxoleli into eyafakwa thina engqondweni yamadoda uzongizwa ngifuna ukuthini yazi mfowethu uDlamini bakhona abantu abahleli emshadweni namakhosikazi abo alalwayo babagcotshwa kodwa abakazi bawabambe afihlile kodwa mayembamba umngakhe uthi uyamdivorce umgcotsho kanti uyalalwa engazi hayi wonke kodwa ngitshela iqiniso ukuthi bakhona abanye nje abathi bebagcotshwa kodwa umngakhe uyalalwa ngithi ke mina akwenzi akufanele kuyenzeka ngoba siyaphila ngokukholwa esakwemukela enkosini ngoJesu indoda kaNkulunkulu kufanele ixole izife yebo inga initiate divorce asifuna ukuquote statements oPaul ke ngoba zisusa umsindo emhlabeni uma uquote statements oPaul ukuthi umuntu odivorceayo uma umngakhe esaphila ufuna aphile kanjani as much as lenkosi wasilikhonzile silithanda kangaka nje siphila ngala kodwa masethiwa la apply empilweni zethu concerning idivorce ukuthi umpostoli uPaul wathini bathi abantu ngokuyikhuluma kwakhe but kubhaliwe lapha ezwini ukuthi hlala Nkosi yami azafe phezulu kunjalo njani
uPaul engakhuluma ngosokwehlukene futhi laba bangephazamisi uveza le point yami ngishoft umpostoli uPaul yebo uyayigcizela umpostoli uPaul lento ukuthi mina ngithi bangayi-initiate abesifazane ngoba bavele ubiza balazi kodwa ngithi nindoda kaNkulunkulu number 1 ayilwe ngawo wonke amandla enawo ukuthi zingabiki izinto ezilethela ku-divorce ngoba uma sekuzifile lezo zikhathi esikuzimiza divorce ayinalungelo indoda kaNkulunkulu. Ngikhuluma ngomfundisi. Umfundisi akanalungelo eba ngomngakho eqotsheni, ufuna ambambe kabili, ambambe kathathu, aqhubeke ahlale naye. Into enza sibaxoshe noma into enza abantu baxoshe amakhosi zabo yini isizathu esikhulu sabantu samaZulu. Siyakhipha ukukholwa masekuza la. Lezi izilimi esizishala lapha nokuvutha lapha ne-forgiveness ikhuluma lapha epulpit. Nalesi yenze engane zasemabandleni mazohlambuluka zithi baba ngilalwe usibani bani lodlala i-keyboard. Ingane zethu siyazixolela. Kodwa amakhosi zethu siwaxolile. Ngisakhuluma nge-cheating. Sure. Ukuthi ke uyinuku akazigezi izitsha akazithandi unesisi esikhulu. Enye into yalezi zisu zamakhosikazi abefundisi ezenza mhlawumbe bengabesaba yilento ethandekayo. Do not lapho kwakulela ingane zakho. Lo ntombazana ndombona again manje nje ungasamthandi njenga namantombazana sebandleni noma namantombazana asebenza nayo ingane yabantu yathwala ingane ezothula and abefundisi bonke bazala too much bazala nga2 nga3 nga4 lo muntu oshintsha ishape lo mkakho lo wena ungasamthandisisi kahle ungasamuzwa kahle washentshwa ile shape yalizingane wamnikeza zona awusamthandisisi kahle awusamphathi kahle kodwa washintshwa ubani wena ndoda ngiyaphinda futhi ngokwami nangokwezwi kaNkulunkulu indoda kaNkulunkulu ayifanele ivumele izinto eziya kwi-divorce futhi ayifanele ukusayina amaphepha kube yona ukuthi hamba wena nkosikazi. Kodwa mpostoli siyenzekile i-divorce konke kwangehlela nobubuhlungu ngisele imibuzo emibili nje ngifuna ukubuza yona ngibhekana kanjani ke nabantu seyingehlelile lento umuntu kaNkulunkulu ngicela ungene ecathuleni nje. Okay. Engicabanga ukuthi umhlaba wonke ulalele. Yeah. Mina ngiphuma kuyo. Ukube ngingana kufanele ngisho kanje. But I'm very matured mina. Mina abantu abaningi bangancika kimi. Mina uma ubizwe uNkulunkulu noma uyinkosi zomfuzo noma ingane yomfundisi ngeke ukhwithe emhlabeni makusaphila mina. Uma abantu bengazungibuka ngokungizonda ne religion mina mntakadlamini njengoba ngizwa manje ngithi mina ngiphuma kuyo le question yakho ngiphuma kuyo and mangikhuluma lento eziningi njengoba ngikhuluma nje ngikhuluma kwizinto ezine engizi experienceile. Number 1 sunde uthola ukuthi umshado wakho uyaphela. Yebo. Usuke sowazi uhambe uyobhekana nomndeni wakho ufike uthi ma nawe baba mesaphila baba dade wethu umshado wethu uphelile sizame konke njoba sina 18 years nje sashada achithekile amanzi ngizothi ma wami nkosikazi wami sethatha isinqumo sokuthi uyangishiya noma mina sengithatha isinqumo sonjani ngiyamshiya. Then ke tshela olokhuzana awubatshela ukuphila ubatshela uphuza amanzi uphuza inyembezi uphuza amafinyila indlela i-divorce ene-pain. I-divorce uma ukhuluma ngayo uba ne-pain ubusuku nemini noma uthi wena ngaba right noma umngamo waba right. Bantu mfowethu uma uphuma ungcono mntakadlamini unkosikazi wamehlisa ngebhokisi laduma kancane wambuka bafaka ucansi bafaka ingodo uphuza amanzi uwe emgcwabeni bakuphuza amanzi uhambe uyolala uthi ngiyamkhumbula ubhebi efile kune divorce umngakhe ephila. Kungcono umngakho wena ndoda ngicela abantu abadivorce labangilalisise kahle ukuze basizakala abanye abasafisa ukusizakala. Kubhlungu kuba inkosikazi
ekade yakhe umshado u20 years full indoda ingafuni ukwenza kahle bese ephuma lo mntwana wabantu ebuyela kube yoba intombazane eyoba into ehlala kubo noma noma umshiye nomuzi kodwa igama ethi ubuyile izihlobo zayo zithini uma lo kuthiwa and 2 kunamazwi abuhlungu abulela abantu abadivozile ilawathi walahlwa umfazi walahlwa indoda uhamba umbethe leyo nto ingcono inhlambe ukuthi umfelokazi lo ngigada amadoda ethi ngoba wafela indoda ngaze ahambe namadoda ethi hey lo wafela umfazi nimgade angaze lokho amakhosikazi ethi zingcono lo nhlamba kodwa uthule kunenhlamba ye divorce umkakhe ephila nawe uphila uma uhamba emall usukukhunyulwa ama disc wonke it's not easy ukusurvive kwe divorce 2 kulula kubantu abangayazi divorce ukuhamba bekhuluma nje bebhala into abazibhalayo and taking side and then bahambe bohlala ema mall eating celebrating ukuthi ubani divorceile it's just bona a joke mina nginaba u3 manje aba divorceile bakhansela ishow mina babehleka mina ngiphumile emshadweni kangiyihlaya kubo beposta ngami bebambana ngocicane kakhulu beprove phambi kwami ukuthi owabo umshado uyaphila namhlanje baphumile ngoba ngibizwe uNkulunkulu yimi owayabuyela kubona ngafika ngathi madoda ijourney yaqhubeka ngizothi mfethu kubuhlungu mfethu ukuphuma uyobheka umphakathi awuyazi inhlungu yokuhamba uya emzini in fact imizi yethu eminingi siyishiya nomama abafundi babe divorce ngoba imithetho yasenkantolo isho kanjalo ithi umama uzosala ekhaya nengane agcina ingane ngoba uno stable work nomsebenzi wena o stable wena bese uyaphuma uyoqasha kulelo flat uqashe kulona noma ubuyela kini la uzalwa khona inhlungu yokuya kini kade ujwayele ukuza nomngakho nengane zakho uqala phansi uzophaka lo sisi bakho ikubulala kakhulu lo mbhede ubulala nawo nomngakho la headboard lo mkhazikhazi lobo namhlanje uwedwa kunalezi ingane ezingekho la endlini ezozibona ngoDisemba mhla zivakashele wena baba noma uzibone phakathi nenyanga ke nonyaka uma uzivakashele o 2 days 3 days kunzima ukusurvive kwi divorce bambalwa abantu abafanele ukuphila kwi divorce uma emhlabeni unomuntu baba uDlamini mfowethu mfundisi wami unomuntu omzondayo ngiyasho mina ngubaba uSV Nxumalo noma kuthiwa emhlabeni nginomuntu engimzondayo akekho noyedwa engimfisela divorce makuthiwa nekhona umuntu owangenza kabi angemthandi kungcono uqhubeke kuphilela noma ngizothiwa wa divorce i-divorce mfethu imess nabantu edolobheni ngathi bakubona ukuthi udivorceile nabangani bakho owawufunda nabo okholwa na owawukhula nabo uvele kube nomcimbi baku-invite thina esishumayela ivangeli ukunikwe amathawula unikwe amaduku unikwe amaglass unikwe ingubo ezingaka uthiwe man of God ngoba uhamba wethu mama yakho nansi present unikwe ama present amama engekho ubuhlungu bokuthi usho kanjani mawubizwe uNkulunkulu kubantu ukuthi nga divorce emabandleni umukelo kanjani mina indoda engihloniphayo yangikhipha egroupini izothiwa ngidivorce yangikhipha egroupini without ukungi-informa yangikhipha egroupini yahamba itshela abana abafundisi ukuthi izothiwa mina ngidivorceile ngaka ngibelong kule group yabafundisi yangikhipha ngasafa kanjani mina mfowethu umbuzo omkhulu ngaphila kanjani ukuze nabafowethu bonke abadivorce number 1 phuma uphele kubantu mawuphuma kwi-divorce mumubizwe uNkulunkulu angakhuluma ngeside lamakhosikazi ethu ngikhuluma ngomfundisi umfundisi ukuze aphile kwi-divorce survive akwazi ukubounce back obizweni phuma esixukwini hlale kakhulu noNkulunkulu number 1 loyo number 2 wenze sure ukuthi uyawahamba abantu abazokukhanselisha ingqondo ama psychologists ngqo mawunodokotela basebandleni lakho wenze sure ukuthi bayakwazi ukuthatha bakulungisa umqondo talking to you but ngamemezela mina emhlabeni ukuthi into yenze nga survivor ebuhlungwini bonke be divorce number 1 ukuhlala kakhulu noNkulunkulu ngilimele
Angaze ngilove nakani mina esontweni full 5 years ngalisonto isisonto ngihleli ngedwa kanje kusofa ngalikhonzisa liqhekeka liphela tu liqedwa idivorce ngalikhonzisa every Sunday my level ayehlanga till today manje ugcobo lwami luphinda phindiwe nami liyangithusa ngikwazi ukulimaintain ngikhonzile kunzima kwavala amapulpit wonke ngasurvivor ngamanzi nophuthu ngabuyela kuma fasting ngami engangiphila ngawo ngathandaza ukuze ukwazi ukufisa lo mhlaba hlala noNkulunkulu uthola abantu abaza kukhanselisha nako kunefuthi abantu abadivuzile ngicela bakulalele sise kahle ngikhuluma njengomuntu omdala futhi umuntu kaNkulunkulu ungalicekeli phasi igama lankosikazi wakho hleli nabantu abakho kwi-social media naselihlobeni zakho nakubafundisi bonke noma kwenzekane uma umuntu kaNkulunkulu kugwinye ngoba uhleli nabantu abakho noma kuthiwa kana ngane ungadestroy ingane abantu obuhleli nayo 14 13 years nani abantu besifazane bangixolele laba sebe abangalitholanga ithuba lesikhulume kanje then sokwenzekileke lo kwenzekile bakhuluma indlela bakhulume ngayo abayitholanga lento kunanonke enzolandela makwenze yanidivorce nifika leso sinqumo ungali destroy igama lengane yabantu ngoba nansi izizathu zokuthi engazinquma mina uthi ngeke mina kuqhamuka abantu noma abawu4 noma abawu5 abayothi ngathi ngomkami till today Facebook kwama ubheka uzobona ubhala umarried angizange ngikususe mina ngosusa sengithanda angaze mina ngabamba umhlangana noyedwa umfundisi noma umfundisi oyi1 behleli phambi kwami le ngizobachaza ukuthi nga divorce ngikaze ngikwenze lokho angizazi ngiphile kanjani into engisurvivisile uNkulunkulu owangibizayo futhi ungenze ngane short ungibize ngempela uNkulunkulu ngoba ngeke ngambona esurvive ngikhuluma ngabantu practical ngikhuluma ngabantu engiba attendile bekho abantu abasurvive with divorce kwi-cycle yami mhlamba khona ama giant ngiyaphinda ngithi namnta kaDlamini ungalicekeli igama la partner wakho makwenzeka nihlukana ulihloniphe njalo kunento ebucayi la abantu abadivorce bahlukana mina ingane ezu2 kukhona ugirl no boy noma zo3 2 girls and then 1 boy mabe toucha u21 years bethi 25 beqede varsity behleli noma wabo wena tata ungekho usunomuntu unkosikazi mabe khula bethola imisebenzi bayafuna ukwazi ukuthi umama nobaba baxabana kanjani yini ubaba engasahlani nathi sesikhuliswa lo malume omusha uthandana noma ngoba thina ubaba wethu siza thu laphi eMaritzburg noma mhlawumbe useGoli uyothini igama la baba wengane zakho walidicelela phansi noma lama wengane zakho uyothini methatha intambo ezilengisi ujabulisa abantu be-social media uhamba uthukutha amadoda izinja abafazi izinja namhlanje amadoda wonke aphila emhlabeni abazonda abantu abashadile abantu besifazane abazonisa ukuthi wathi me divorce nalo wacaba abantu bonke abantu besifazane bambi nabesilisa ababhitha yiko abantu bangabadivorce abathi ngeke ngiphinde ngishade ngizakhulisa ingane zami ngihlale nazo endlini abenziswa yina zange balungiswa ingqondo ukuthi umshado wesibusiso umshado muhle umshado uvela kuNkulunkulu abane benza amadoda eyinkosi yami sihawukele Jesu size emoya engcwele sihawukele ngiyakuphindela mfowethu namhlanje ngingena ezicathulweni ngithi mina umuntu angali destroy igama noma ingaziphi izathu igama lomuntu abeshade naye impendulo yakho sengenza iclosure kuyona mfowethu abantu bafesa ngokuthi umbatha uNkulunkulu abantu ubafesa kunemishado kunemicimbi gqoke kahle futhi uthulisa ikhanda bese ukholwa ungabulahla ubuzalwane ngiyabaphindela abantu abadivorceile akulula kulabo abanamawayini emafrijini abo leyo nhlungu thina sikhuluma into esiyibonile nesiyaziyo usukulimele ukulimala okukhulu udliwa into angazi uyiphuza iwayini ngiyalinganza iwayini nje lama divorce ongagcwele manje uzothiwa mhlawumbe umuntu uyaphuza uma ungayazi divorce ungamjudge umbulala umqede lento baba inhlungu ongathi uma ngingasho ukugcwele abantu nje abadivorceile kungcono ukufa kunokufa uphila idivorce ufuphila
idivorce ufa njengenhlanzi mawuyikhipha emanzini kwisource yempilo, source of life enhlanzi manzi. Wamsusa emanzini inhlanzi yithi kanje. Umuntu odivozile ufaka nje engenamsizi. Ugcwele abantu abamhlekayo. Ugcwele abantu abambalekelayo. Aka bounce back umuntu okadivorce. Umuntu odivozile mfowethu ukuzibone yonke impilo yakho yohlala ifuna ukuphilela abantu ngoba mangiphuma kulomshado ngifuna ukumdelisa lo. Ngithola indoda enengcebo, ngithola umfazi onongcebo. Makwahamba lo wesibili Dlamini oqathi uqeda umshada. Ufuna wazi uzophuma emhlabeni amazwi athi inkingi wena. Uyambona umuntu odivozile uthi uphila kumuphi umhlaba? Ngoba uzomzeka lo. Lo mzekayo kungcono wamehlisa ngebhokisi ngoba uyahamba ethuneni uthi ngiyakukhumbula baby. Uye emathuneni ngiyakukhumbula sithando sami ushefile. Kunokuthi uthi umbone ephila uthi wengcono lo wahamba kunale ngimthatha manje. Akuvamile masuzeke kwesibili uthola umuntu right. Kwenzekile kwi generation yethu ngaphambili. Nginobufakazi babafundisi abadivozile bathola amakhozi right amana adlula lawo amadala kwenzekile. Kwi generation yethu ngoba isitha siyalwa namadimoni akhishwe kakhulu. Awuvamile ukuthola umuntu wesibili. Manje laba abaqeda ukushada umshado abiyalikha kanje again. Bangaphuma noma nini la abashada kwesibili. Khona babheka ku-stream manje nabathi ngolongizamile nje. Ugcina uyinhlekisa nasendaweni ngoba waveza lo. Angayiphathi into ebuhlungu ngedivorce wemfethu ukuhlangana nomuntu okade umkakho ehamba nendoda emall. Nizohlangana kanje. Angayiphathi into ebuhlungu ukuhlangana umkakhe ehlangana nawe usuhamba nentombi. Ehamba nezingane zakho zigxuma ingane zakho zobingela udedi uhamba nentombi uma uhamba nesoka. Pain ye divorce wona umdlalo. Yabona badade kuphoqa isikhathi empostoli. Kuphoqa isikhathi cha ngizoyithanda ke leke siyenzele upart 2. Okay. Kodwa futhi ngisane ezinye izihloko engizofisa ukuthi siyithinte ezinye ezihlukahlukene. But ngiyathanda nje ukuthi just for today umpostoli ke sibambe just la. Sisazowenza upart 2 waso lesi sihloko because sihloko esithinta kakhulu. Njengoba ngishilo nasekuqaleni ukuthi noma abe thiwa uhappy emshadweni wakho u-right kodwa kungayiphutha kakhulu uma ungathi into ye-divorce ayithinti. Ikuthinta ungashadile ikuthinta ushadile because induku egadla nomaphi. So-ke ngizofisa ukuthi ngisokwazi ukuthi siphinde sikwenze upart 2 wayo le ngxoxo yethu. And ngomhla ka-31 umpostoli sizobe siseGoli. Siyanyunga siyakhona. Awu madoda. Zizwe zonke umhlaba wonke. Kwabesilisa nabesifazana amakhosi nabaphathi bengcebo siyayikhukhula ngomhla ka-31 ngo-10 ekseni. Awusuka madoda. So besilapha eSoweto. Awu madoda. Sibiziwe umuntu kaNkulunkulu sihamba nendoda enkulu amadoda amakhulu abagcotshwa bakaNkulunkulu ubaba OST uzanithumelela ipost sikhona ku social media. Ibheka abagcotshwa lapho obaba ungema amadoda amakhulu. Siyakhukhula bafethu nami ngoba ngikhona la abantu baseGoli siyeze sayoniyeza umuntu wasezulwini. Awusuka. Uyeza umuntu omthandazo lapho. Kuyashunqa impepho yasezulwini siyanimema nonke bafethu nibe khona soundiza sifike lapha ezweni lesibusiso. Awu madoda. Bafowethu wasibonene khona nje bese umpostoli asibonene khona sobe silapha eSoweto eMidlands ezone 6 esikoleni kuthiwa nje Inkonjane Primary School. Kunetende elikhulu sobe sihlangana kulona lapha phakathi ake siyodibana khona bafowethu ke siyoqala unyaka emadolweni. Ake sihambeni bafowethu ke siyothandazana sonke yobe khona umpostoli esivinxumalo njobe seyiconfirmele bafowethu egameni kaJesu asibonaneni khona. Mpostoli siyabonga kakhulu mhlawumbe amazwi akho okugcina nanabantu abangathanda ukuxhumana nawe ukuthi bakuthola kanjani. Amazwi ami bafowethu sesiphetha ngiyabonga umuntu kaNkulunkulu nangalethuba elihlanga ngasizosiza izizwe zikaNkulunkulu. uNkulunkulu asigcinile wena sifihlele wena. Ngicela nje ukuthi ngitholakala eMaritzburg Unit 2 eMbali. Ebandleni ethiwa iPrayer Center International ePMB. Number yami yocingo 082 47 14839. Cela ukuyiphin number yami 082 47 14839 ku social media SVNxumalo. Wow. Bafowethu siyabonga kakhulu. Uma ufuna ukuxhumana nathi 0788 417
0844. Ngabe mhlawumbe ufuna ukusilekelela kakhulu to make this great day a success. Yokuthokozela kakhulu lokho bafowethu. Asibambela namhlanje ke sibonane lapha neSoweto, phinde sibonane nangi-episode yethu elandelayo. uNkulunkulu anibusise. Amen. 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 Pastor, siyabonga. Hey, siyabonga sayona. Hayi sasa sakhe sibe right isikhathi sethu.